Uyayibamba ifoni? Hawu mfethu manje usikhala buhlungu kanje Madlamini. Hawu mfethu. Hawu. Kade umfonela kodwa? Ufanele. Hawu. Asafuna ukukhuluma nawe. Yini ndaba? Angimazi. Madlamini ungakhali kanje mfethu. Ungakhali kanje. Ungakhali kanje. Hayi ziyakhala bafethu ziyakhala. Khala uMadlamini. Ngenxa ukuthi indoda ayibamba ifoni. Hayi bafethu hayi. Abafana abashiswe abafana. Bakhomenta ke abantu lapha bathi hayi yabona ke namhlanje yakhala ezinye ke bafana baMadlamini uyolokhe ingqonqo ngisho esekhala ukhalela enye indoda esifubeni senye indoda. Uthi omunye kanti besogowa soda ngoba senzeni umjolo ke lo Madlamini welcome. Manje ukhala kangaka nje ngokungabanjwa kwefoni hayi ngeke bafethu. Hey wakhala uMadlamini indoda engabamba ifoni. Anyway guys, yeah man. Please check ama video aMadlamini. Kule video guys bekhuluma ngendaba yenkonzo yasekarweni ukuthi hayi cha uyayenza yena futhi uyenza nje kuze kuyophela unyaka. This guy ke anayo la is the guy esaqala ukumbona nawo uMadlamini lapha ku social media abantu babenza ama donation to this guy. So uMadlamini ke wamshiya kanjalo lo bhuti wathola enye indoda ke yamlobola ke njengoba eseyikhalela nje eyikhalela esifubeni senye indoda. Anyway guys, check all these videos and leave your comment below. Bye. I know, understand yazi. Cela ufake lapha phakathi. Cela ube right kuye ukukhala nje kodwa ukhalela ibhlungu inhliziyo yami nje ukubona ukhala kanje ya. Ukhalisa umuntu wesilisa. Akufanele wena you deserve better wena. Yes. Deserve better. Kumana nami angazi ngimenzeni nje. Kodwa inkonzo yasekarweni niyayenza kodwa. Siyayenza phela uzophela unyaka. Hawu, niyenza kuze kuphela unyaka. Nenzo kwanza sekamereni. Awuxolani angihlali nje mina ngitshela. Unamanga. Ngifuna ukufonela wena umbuzo yonke lento. Ngifuna umfonele wena umbuzo yonke lento. Inkonzo sekamereni niyenza. Full stop. Ha? Akukho singakwenzi xolani. Manje nikwenza ngani? Nikwenza ngecondom noma nikwenza ngani? Hayi senza ngecondom. Ngiyaqhubeka sengiyaye. Xolani. Ngathi mina. Ngoba nginjani mina? Anginoma wengane zakho. Kusho ubani usinoma njani zami? Ngiyaqolani sengiyazi ukugaliwe mina. Ukuthatha block. Lazi vele. Ukuthatha phi lokho? Ufuna ngithini? Ngihamba manje ngizawunayo. Ukuthatha block uthi ngiganiwe. Oh. Ubani wazi ngiganiwe? Wena nje wazi. Ngihamba manje ngizawunayo. Ukuthatha block uthi ngiganiwe. Oh. Ubani wazi ngiganiwe? Wena nje wazi ukuthi ngiganiwe. Ukuthatha block uthi ngiganiwe. Mina abantu balayitseleni bayangitshela-ke. Kodwa yazi sangihlala enzeleni nje. Ngihlala khona nathi ngoba ngizalabe enzeleni. Ngihamba nini? Why ungijithela? Why uhamba ngemoto zabantu? Why ungahambi ngeyami? Ngoba nakho ungasahlali la lokushini sengihlala bengihlala khona usekubona uvela usala uhamba ungiphoqa ungidlaza wenza yonke into. Akutshalo. Yini khona yini enjalo? Kwenzakalani? Njalo. Yini ungabatshela nani nomdlulu? Why wena ube umuntu ongidlaza kubantu? Yini unganqabe bethu bakuthatha? Hawu ngiqabeleni. Hawu mdlala ngami. Sifuna ngiqabe ke bese kuthiwa ngiyakupholosa. Angikwazi ukwenza lokho. Ikuphi ukwazi ukwenza?
kufanele